sengilekile kaningi hayi ngimumbi nje mfana ngimumbi hayibo ubanje amasikhathi siba 4 washaya u15 ngangena ngamuntu sayiyeka ngenani phela ama follower futhi abekho ready wangena oqala yo akusemumbi kanje ubani wayengaveli mos angazi indaba ngaveli wangena mos 9 guys 15 okay guys ninganaki-ke guys ngihlala emkhukhwini ne no angihlala emkhukhwini ngihlala emqashweni yo cela ngiphuma lokugunda ish bukanje ikhanda lami ibed okay so guys ngifuna ukusho ukuthi mina ngi-celebrate lase Maritzburg guys ngidabuke eMaritzburg kahle bese ukuthi ke ngihlala eLadysmith ngokufunda ngiyafunda la ecollege so guys like khuzani yeah guys votele MK guys uKhuzani guys angazi nami abantu bahlezi bengifanisa naye sengaze ngakakwamukela la enhlizweni ukuthi cha uKhuzani is my father so nje yabo and guys trash yami kuphela trash yakho alright ngitrash yakho okay fine okay guys ngifuna njengabe ngichazile ukuthi wafana noKhuzani kangaka yo ilento engishoyo ukuthi buka yabo igap ngilive yabo igap yabo ngiyafana naye guys so nje sengawamukela yabo 101 ho ngena bangene sengawamukela nje guys ukuthi uKhuzani ubaba wami so nalonto futhi ayisang offend like angisabi nendaba kahle lento yokucelebrate le ila ivalele la ngaphakathi ukuthi ngoba phela kusho mhlawumbe ibisacashi manje baba kuKhuzani manje isiphumile uneyisini njengoKhuzani anginazi isini guys igap lena it's gap ngizokunika i-t-shirt MK awunqole kazi shame musokuvela phela screen uzodleka ithi kanje phakamisa usikanje okay guys okay yeah bengifuna ukusho lokho ke lo umngane wami uStrini njengoba evela nje kanje uzogcina ngokuvela kanje nje kancane kanje ngeke azavela ukuthi avele full okay guys yo and you guys khona abanye akade bethi esikoleni abangithandi wara wena angithi hamba neMK mina I don't care whether you like me or you don't like me anginandaba nawe khona kade ethi ufisa ukuthi ngishayiswe ibhasi hayibo ngishayiswe ibhasi ngobani asembe uzolalela ku-FP ngiyaya and yabeza abantu hey ngi-live guys ngi-live abanobheka Facebook benu ngi-live hambani obheka okay guys yeah njengoba ngisho ukuthi uthini comrade T mina nje ngiyakuthanda nkosami yo nami ngiyakuthanda shame nami ngiyakuthanda mfethu noma ngingakwazi abantu abaningi ngibazi nakhona Strini misa kanjena abantu abaningi ngibazi ngizomuva nami it's cold outside bro okay imang senza live ngiyeza okay so guys yeah injalo nje into ayishintshe yeah and ke niyeke ukufaka ama comment angasile yabezwe bangimemeza bathi ngindonda semabhidi mina ngisazolalela wonke ama speech laweni asho o president after lokho bese nginoKhuzani uKhuzani guys angimazi umculi njena nje nami isikhokho ngindlondo okay guys uKhuzani nje yabo sibahlezi bengifanisi naye abantu so nje yabo tela kuphi imali ngathi ngifisa ukumbona guys ngicela nimtshele yaba ngomhla ka10 ngifuna ukuthi angibize angimemeze embhobheni athi iphi lengane efana nami ayize la stage guys nimtshele ne nimtshele guys yo qedile pay kwakhe wena girl yeah nimtshele guys so okay papa yini ke ninganayo guys iweda yala iyabheda emnambithi yabo eLadysmith iyabheda iweda ngicela ningithengele iPhone yabo iPhone ngiphatha iPhone eyibo ngeke ngiveze ngisho kuyiveza ngiphatha iPhone wrong right so yabo ihlele zami ziyangibuka lapha vale manje guys yo show finish yo show you meet Khuzani ngicela ukumbona vele Khuzani